bese benikhipha busy. Amen. Balahle yonke ifocus yokukhonza, balahle yonke banijikele ngaphandle. Uyazi ukuthi futhi uma sebeyenza lento bayathathwa sometimes balethwe lapha altar. Kanti bazolingcolisa bayaliqeda. Umshumayela athi uyashumayela astrugglishe. Abasathe ushona le kanti onke abela kade beguqile la. So that's why Church of God it's very important. Imhlangano emkhulu kanje akungalani. Amen. Laba bavuselwe inhliziyo bangalali uma umhlangano uzongena nje kuzila ukudla kutshingwe yonke into lapha yani. Amen. Praise God. Amen. Ngoba the enemy njengoba sideclare ukuthi 2022 or kuthiwa sithi from 2022. Amen. From 2022 njengoba uNkulunkulu declare ukuthi the drought is over. Yes. The drought is over and it's over ngempela. Yes. And ayikho ebandleni it's going. Yes. Amen. Whether it's finance, yes. Whether it's healing, amen. Whether it's what, the drought it's over. Yes. Praise the Lord. Njengoba ingeke zenkosi kade ezinye zinarrate the same story. Yes. Ukuthi really lalela ngisho ngabe bekuthiwa ubankrupt kangakanani. Yo. I'm telling you lalela ngisho ngabe kuthiwa ubankrupt kangakanani. Kodwa from year 2022 uzokuyibona uyismartata esinemali. I'm telling you. Smartata esinemali. Uyazi ukuthi let me tell you guys ukuthi noma ngabe kuthiwa la uNkulunkulu wama sources not the resources. Yes. Amen. Abadili nama resources. That's it. Ama resources awabantu. Yes. Ukuthi hayi ngakuzama mina ngo10 rand. Ngakuzama mina, ngakuzama. Abantu bayazamana. Yo. Kodwa uNkulunkulu unomusa uyaphana. Yo. Unjalo nje uzobona ngiqinisile. Nginitshela mina iqiniso elivela kuNkulunkulu. Ngisho nawe kuthiwa usebenzi kahle udinga umsebenzi, udinga imali. Why you have to work now? We are taking that theory away ukuthi mafanele ube nemali fanele uyosebenza. Hayi vele abadinga ke lapho ukuthi yathinta. Kanti nifakwenza kanjani? Lalela, iBhayibheli lithi God supply our needs. Yes. He supply our needs. Kahle ibandla akulona abantu bama-ones. Ngeke asinike uNkulunkulu when we do ones. Yes. Kodwa God deal with needs. Needs. Amen. Praise the Lord. Amen. uNkulunkulu uzoletha nje into something. Ngiyabona nje uzokushaya ngomfazi namhlanje lesiyeni. Angifuni ukushoka ngapha nilisizimali ukuthi kwenzakalani kodwa something is going to happen somewhere. Kahle uNkulunkulu wengcebo yonke bazalwane. Uma kuthiwa ingcebo yonke akushiwi imali. Yebo. Kushiwo the well-being. That's it. Amen. Amen. Akushiwa makuthi uNkulunkulu wengcebo yonke. Mina into engimangazayo ukuthi uNkulunkulu khona umuntu ovele ezolweni eshayekile. Umbona ukuthi lo ufika nje ushayekile izwe limnaphazile. Afika kuJesu azomnikeza iwell-being. Amen. Nimbone eshintsha phambi kwenu. Uvela uJesu enze lento okuthiwa it's revamping. Amen. Mama yamazwi uJesu avaye ashaye lento okuthiwa it's engine overhaul. Lalela khona imoto oyibona izihamba emgwaqeni. Kuthiwa le moto eka 1998.
Amen. Amen. Kuthiwa imoto ka-1998 kodwa ubona igijima no-Mercedes abasha ngo-2021. Kuthiwa yagijima kanjani kanti le moto the engine has been done. Yes. It's an overhaul. Yes. Praise the Lord. Yo. Ilento-ke ababuza abantu ukuthi ikhona intombi kwaJesu umuntu esake waba nengane. Let me assure you, ikhona. Jesus does the overhaul. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. The engine is new. Uma umuntu loKristu Jesu isidaba esisha akudala kudlulile. That's why lalela abantu abami ingekho lento le theory ukuthi mina angikaze ngibe nengane angifuni ukushada nomuntu onengane. Come on. Lalela, you don't know what you're missing. Pastor nakho ngithi ngivale umhlaba ungavaleki. Jesus. No. Even prepare our youth. Get out from that theory. When God is preparing you for a wife, lalela, uNkulunkulu uzoyibonela. Zoyibonela. Ngathi uNkulunkulu elanda umuntu ezonwenwena azokunika. Ufuna into, ufuna intshintshi umuntu uzolithatha. Silungisa nje lento le nengekho. uNkulunkulu is preparing you a wife from there. Uyamlungisa, uyamgeza, umsusa etshwaleni umenza yonke into. Ulungisa ihlisa. Wenze yonke into eyikhanda umisa mina. Come on. Uyalungisa uNkulunkulu. Uyalungisa lungisele wena akulungisele kahle. Ukuthi uthatha bani? Ukuthi uthatha bani? Akulungisele umfazi ozokhonza uNkulunkulu. Inhliziyo iclean. Bathi ukuthi uvela phi? Bathi uvela eGeshuni. Kodwa ufikile ukuzofuna ubuso benkosi. Amen. So lento labazalwana siphume kuyo, asiphume kuyo, asiphume kuyo. Abantwana bethu abaganane. Amen. Athandaze bagana. Sasiyababadala manje. Asibabadala manje sasiyakhuluma. Sezwana. Ngane zethu ziyaganana nje, ziganana regardless of age. It's not age. Regardless of not regardless of sex or gender.
mina ngithi regardless of the circumstance ukuthi uvela kuphi, kodwa as long as God is preparing for you, thandaza. Umfazi ufunwa emadolweni, indoda bosisi, indoda ifunwa kuJesu, ayifunwa emotweni ehamba ngayo, ayifunwa ngoba you be worried ukuthi uhamba ngalowo moto is full of debt. It's full of debt. Uzophoseka we king of the jungle. Manuthathelisa ukuthi hey ma ngiyahlabu. Ngithi la noma ngivula isitapha mina ngivulela umuntu isitapha. Uyazi mama ngivulela umuntu ngifuna ukuyixaka ngitaphe evulwayo. Ngoba angifuni ukuyifaka entweni engeke ngikwazi kuyenza kuphela. No. Mama ngihlala emphizi mina uyazi naye. Ngibhizana ngivula necapha. But I feel stop. Ngoba sometimes wasipesami ngisishiya sivuliwe. Ngizokuthi sivuliwe avale yena. Manje so uyazi ukuthi inkosi nje angazi ukuthi thangidluleleni. Kodwa uNkulunkulu is at work bazalwane, is busy restoring the church. That's it, man. Financially, That's it. mentally, physically, completely. Njengoba uNkulunkulu bekhuluma ngendaba ebusuku elokhu engidriver ngithi ngifuna ukufunda ashona lapha khuluma ngehealing.